Abona njengamanje ngifuna lamakhandlela enyukehla u-understand amandla kunento ezoyizwa ngiyahluleka Nkosi uma ngingedwa kunento ozoyizwa ngiyahluleka Nkosi uma ngingedwa ngiyacela uhleli phansi asukume manje uhleli phansi asukume ngempela sasiye emaphethelweni ake siwanyuse kancane futhi ake siwanyuse memeza zonke ithunywa nezidalwa ogogo nabomkhulu abantu abadala njengamanje sibacelela amandla omkhulu basebenzisa sikhulume sabantu abadala amakhosi babegameni lomusa baba ngiyathandaza kumgqibelo kuntambama abanye bayikhiphile izisu abanye babulele abanye bayisebenzisile ichitho abanye bathakathile ngeenhliziyo zabo abanye banomona abanye badisa amadoda baba ngiyathandaza namhlanje khona into engizoyitshala eMnambithi namhlanje ngizowakha igama lami ngokwenza okuhle kubona bayothula ubufakazi emsakazweni bayofona wevuma FM ekuseni bayothula ubufakazi ekhemisi thandazo omkhulu umthandazo namandla baba ngithandazela abantu bakuba bangasekho emhlabeni baba ngithandazela amakhosi abantu namhlanje abanamadimoni ngiyawaqosha amadimoni ngiyawakhipha amadimoni Jesus ake sibuke phansi nonke ngiyacela uguqe phansi ngiyaqolisa ukungcolisa kodwa ke sibuke phansi wonke umuntu lapho khona abuke phansi asibuke phansi lapho khona ngiyacela lapho khona thatha isibusiso sakho usithathe emhlabathini khuleka lapho khona thandaza lapho khona bika isono sakho kuNkulunkulu kunesono naso bika ihlazo lakho kuNkulunkulu ungabuki umngane wakho bika isono sakho lapho khona namhlanje ngithi kuwufebile wanibulele wena wakambila mama umlomo wakho wakambila mama ubulele wena Jesus Phakamisa isibani sakho siyabonga asisukumeni sonkeni yenzeka kuwe mawuzama inkinga yenzeka kuwe uthi umoya oyingcwele awunabazali njengamanje uyintandane uma abantu bephakamisela amakhandlela phezulu umoya oyingcwele memeza uSipho ebese simfihle ngaphansi kwalamakhandlela uadoptiwe ngesilungu leso you were adopted wathathwa yokhuliswa abanye abantu uyangizwa ngithini yebo awukala uthi khendelezi unamanga ngiyazi lento iqiniso lalela uthi moya ingcwele kimi
kunindiya elithi malikamini lelikamini ngezandla yebo yilo leli langado lale ikhona endlini igama lami ngubani Barnabas yanibona nisaduma umaskandi nizobuya ngizoniletha kancane kancane igama lami ngubani ngapha oh nani nisaduma umaskandi kodwa niqale ngevayo igama lami ngubani ngubani igama lami loba unenkinga lo inkinga enkulu kakhulu uke wathatha intambo wawukade uye emsebenzini wafika ebridgini leli bridge maliphela kunendawo eyithaphozi lamanzi bese kuba nesihlahla wafike wabophela intambo lapho wathi mawubophela intambo waringa ifoni umuntu wayikufonela uSipho igama lakho uzwile ukuthi ngithe ubani uSipho umuntu wakulamulela futhi uSipho yaringa ifoni wayiyeka lento yebo kunjalo lalela ni right mnambithi ni right mnambithi lento mayenzeka uthi umoya engcele angazi noma ubaba omncane wakho noma ubani umuntu abathi uSteven ukhona ubaba omncane wami lalela ngizokuthiwa ngithi Steven yaphila baba uhamba naye uyaphila akaphili akakhuluma uzokhuluma hayi namhlanje kodwa uzokhuluma shayisa ngithinta nje ngesandla uzokhuluma ungabusakhala inyembezi zakho namhlanje zisuliwe inyembezo oyikhalile sencane kunenjabulo soze yakuyona ngizwile ngitheni namhlanje inhlupheko yakho iphelile wonke umuntu okuleli tende ukhululiwe wonke umuntu lana athi namhlanje ngikhululiwe tshela umuntu oseduze kwakho uthi mngani wami ngikhululiwe lalela mtshela uthi mngani wami ngikhululiwe niyaphila emnambithi niyaphila emnambithi uphi ubaba wakhe lalela ukuphi ubaba wakhe useGoli ukutshela ukuthi uhlala phi noma mina ngikutshele uhlala nomunye uProfetas la hayi ungayiprofeti yimina ngizoprofeta igama lami ngubani uBarnabas noma ngaziyo ngazi namhlanje igama lami nguBarnabas usazonikela khanda lami isibusisiwe ibambe ku usazonikela uNkulunkulu akubusise God bless you yes all the best yonke into ifuna uyithola usazonikela lalela mama wena mawukhulelwe lo mntwana mkhanyana wakho uke wasola wafuna ukusiphika isisu uyabizwa nthini yebo kunesikhathi la ake afuna ukusiphika khona isisu uma lento yenzeka when you were 6 months pregnant kunombulelo oweqa phansi uyangizwa mthini yebo do you remember uya kumuntu oyiNazaretha yokuthandazela ngazi noma uSayoni waza wakwenzela intambo eyayikade green uyangizwa mama imoba umntanakho kwakufanele azalwe ekhubazekile uyangizwa mthini yebo wena kwakufanele uhambe uyowenda washaya ngesithitho bakusonda abantu lisekhona etende yaphila khefu yaphila baba kunabantu abafuna ukudubula yangizwa mthini ngiyaxolisa
khona Kristo uphi ngelaphaya yavela sisi ukhona lo muntu la ngaphambili oh ungale yes sir oyihlwele nzami ngoba abantu utshwala bakuthanda uza nasenkonzo yesisi uzodlula phethe isavane esontweni Nkosi yami bazodlula Christopher oza phambili Christopher ublo Christopher oza phambili uyazema gijima bona prophet some prophet ni right mina nawe ngizokuprofeta ma ungakhiphi imask ukuze ngikubone ngoba ma ufaka imask angeke ngikubone wena uChristopher Yimi Kristo. Chogomora yile Ya Chagomora yile Isbom ubani uDenzel Mtano wami Denzel Barnabas anisha ingane izandla Denzel You are currently working Yebo ngiyasebenza. as a junior HR. Yeah, women is this manager. Yes, it's an Jesus. You find this. Apparently, bayakubangisa position yabo. There is someone who's fighting for that same position that you are. Yeah, kunomunye umuntu engisebenza naye. Lalela. Uthule kanjalo mina ngizohamba nawe nje kahle. Ngizokulawo ngikuncengile. Banabi Ngincenge ngibe ngishebe nomunye futhi ngibe ngithatha omunye ngoba. Shebe. Igama lami ngoBarnabas. Indumandumane yadumezizwe. Isitata somdemo unondela mzini kuphethe kuphethe pasokupha. Isiyaza madoda yakho nabasethethe nabasendiba konke basebasa ekhala manzi. Udixina arinda bethethe umndeni. Mntanami bengizokusiza into ngigqoke ibhloko. Bangosizo selifikile kuwo. Ngathola ukuthi ugqoke ibhloko. Hamba naba. Hamba nomngane wakho. Hamba naye. Bengizomsiza kodwa inkinga ugqoke ibhloko. Yes. Kunomngane wakho, angazi noma umngane wakho noma it's a close friend of yours. Kuthiwa ngimemeza umuntu abathi uAnele. Uyangizwa mthini? Loyo umuntu unosatanism ufuna ukufaka kuye. Lo muntu engikhuluma ngaye une tattoo. Angiyazi le tattoo ngapha emuva noma ingapha kuleli side. Uyangizwa mthini? Lo sizoba nesifo sokuhayiza. Uyangizwa mthini? Usazohayiza kakhulu. Ngimbone inikelo tshwaleni usazogroup. Ayijukuthe kakhulu. Asiphuza iCastle Light. Uyawazi lokuthiwa iCastle Light. Uzodla yona lo iCastle Light kakhulu. Awuthande kakhulu umgroup. Ngoba ngibona esayiswa imoto. Kodwa uthi uMandela ngifuna ubaba wakho omzalayo. Ubaba is your father. Sekhaya. Kuya ngabe ngamfonela ubaba wakhe ngithi akezela manje. Ngoba ubaba wakho uzohlaselwa ekhaya. Ehlaselwa abantu abazobe behamba ngokhoro lomhlophe. Kunabantu abalandela ubaba wakhe. Bengizomsiza inkinga ugqoke ibhlukwe. Anyway, Isasela uChristopher Chogomora. Christopher, ikuphe ekhaya kini? Zimbabwe. Uyayazi indawo abathi seMutare? Yeah, uya khona. Ikhona la ubuya khona. Hey madoda. Engishenge. Hey madoda. Kuthiwa kimi angithi Mutare. Ebese ngibiza umuntu abathi uTendai. Who's Tendai? Oh, umngane wami. Is your friend? Yeah. Lalela, cut him off of your life. He's a snake. He tried 3 times to forget poison. The last time we were there, it was on Wednesday. Oh, they don't take away. Who tell me nigga that he take away? As I'm coming now, confirm that. Lalela.
Ngiphinde ngidirect. Uyayazi into okuthiwa isigwaqane lo uhlanganiswa nobhontshisi nemilimili phakathi yonke into mix masala. Lalela. Angithi mina utendayo uhambe wayokuthengela kumama. Wafike wakunika ukudla. Uthe mayikunika ukudla wawaphansi wathitheka. Wathi wena, I wonder what is the meaning of this. You said that so. Yeah, iqiniso ngisho. Lalela. It cut him off of your life. Yabo. Because his days are numbered. Ngiyamqalekisa manje. I'm sending back to sender. Back to Ubana ngitholile, I'm still trying to look for a name. Ligama wakho. Listen. Kunegama engilizwayo. But manje ngizwi language engayazi. Tonderai. Is that your mother? Manu. Who is your uncle? Yeah. Tonderai. Shoga. Eh? Yeah, shoga. Ishoga. Yeah, tonderai. Tonderai. Balapi. In the next 4 days, you will receive a call who told Tonderai has passed away. Because as we are talking, he is not feeling well. Odokotela bake bambamba into abathi COVID, but he's not recovering. Yeah, uyagula komanje. Sesibhedlela nakho. Kunabantu bapha basemnambithi bakithi. Bamba isandla sami khehla lapha. Bamba isandla sami. Bishop Smelani. Eliphi bandla? Zayo. But why abazalwane bekujikela bo? Ngiyabona ka. Ngiyabona, that's why. Ngijikela. Uyahleka uthi hey uyabona kanti nawe. Kanti uthi ngiyadlala lo baba. Angidlali, sengiyasebenza la. Fikile ngicela ungiculele. Inkosi namandla, ngicela ngezinsuku zonke. Upho fikile. Seliyanku. Inkosi namandla. Sunday. Amen.
angifuni ukuprofetha ngeke ngiprofethe ngizokutshela kuphela uthambo uthola amanzi ngesigubhu esincane usalelwa amalanga amabili ukuthi uphile Yebo. uzokwazi kunabantu abakufunayo Yebo. abakusola ukuthi wantshontsha iradio emotweni Yebo. wena uyenzanga leyo nto Yebo. uyangizwa ukuthi ngithini Angizwa. njalo ngaso sonke isikhathi makulahleka into igama lakho kukhonjwa wena Yebo. uyangizwa ngithini Angizwa. kunomuntu abathi uthulani olokukhuluma ngabo okudayisayo uyangizwa ngithini Angizwa. hamba uthola amanzi manje walethela kimi kunento engizoyenza wena bhuti uzoya laphana bakunike i-magic oil mahala free of charge bakunike i-magic oil ewane uzayinala ubani ohlobene naye ohlala emadadeni wena ohlala emadadeni wasemadadeni Imatata Newcastle. yes eNewcastle there is something engiyibonayo emadadeni lalela yabona ngoba ngikuthinta kanje impilo yakho iyashintsha manje ene uzungisize ngento eyodwa uNkulunkulu makakubusisa ungabashintshela abantu uyezwa ungabashintshela abantu umuntu othe woza la enkonzweni uzumkhumbule futhi uhambe uyombonga imali oze ngayo la uyibolekile imali oyibolekile u1300 rand wokuthi uze la uyibolekile le mali Yebo ngibolekile. 1300 rand Yebo kunjalo. le mali iwo200 about 5 no 50 rand about 2 no 100 rand about 2 Yebo kunjalo. imali mawuyoyiboleka uyiboleke ngomsombuluko waze wayinikwa ngolwesihlanu uyinikwe izolo Yebo. usulahlekelwe ithemba uNkulunkulu wakho nabakini bakuzwile indiye la adopta njengamanje lisesiphingo eThekwini Yebo kunjalo. lisesiphingo eThekwini balapha Yebo balaphi abaninike magic oil mahala nangu ubhuti ogqoka siyasebenza orange wena bhuti uNkulunkulu ukhuluma nawe manje woza ke baba mawubahamba abantu besintu ubacele bakwenzele into yokuphalaza Yebo. ngibona idliso kuwe Yebo. uma ugqoke le uniform ufana nomuntu ophelezela abantu emsebenzini into oyisebenzelayo ngiyibona kumanje private party yakho iyafa damage uyangizwa Yebo ngiyazwa. kunomuntu osifazana owagama kuwe Yebo ngiyazwa. lokugama wangena kuwe ngo-2012 kwakumhla ka-7 kuMeyi wena wahamba wawonela ama-out wathandana nentombazane yaseBergville Yeah. sorry to say but uNkulunkulu uyakhuluma ungembulela intombazana yaseBergville Yeah. uyangizwa ngithini Ngizwa. eyahamba yaya kwenye indawo enyangeni yakamazibuko Yebo. umifika yayizofuna into yokwakha umuzi yakudlisa kodwa lelidliswa lingenanga ngokudla Yeah. la ngena ngaphansi uyangizwa ngithini Ngizwa. la ngena kuwe unenkinga ngikubona kwesinye isikhathi umile uloku uyinwaya phambili uyangizwa ngithini uyinwaya phambili uhlekehla kuncinza uyangizwa ngithini usazothi uthi uthola ukuthi unamaqhubuva phambili wathi umoya ingcwele angihambi
ngize ngiye kini mangifika kini ngifuna uma wakho okuzalayo uphi Angiphathisa imali. lalela angikuzwa baba Usale imali ngakasi. uma ngifuna umamakho ngifike ekhaya ngifuna ithuna Yeah. uyangizwa mthini Ngizwa. ekhaya kini ubani umuntu owayekade esebenza ngamakhambi esintu back those days emuva owayisiza abantu esebenza ngesintu noma lo muntu wathwasa kaqedanga elungisela into zakhe wagcina edlule emhlabeni kanjalo nje ngibona imiyeko uyangizwa mthini Yebo. ngibona into zakho zidamejeka ngabona uganga umuntu wesifazane kunengane yomfana encane kunentombazane eyasho kube emadlebeni yathi khulelwe wathi wena siyobona ngengane yagcina ibudubile kanti ingane yakho njengamanje uthi umoya ingcwele hamba njengendoda ubuyele emuva uyoqosha amathumbu wakho kunengane ofanele uhambe uyofuna yomfana le ngane njengamanje ina 3 years uyangizwa mthini ubona into zakho ivaleka kanjena ingoba kunesiso wasiphika wagcina ulahla ingane iyakhala lengane yakufuna Yeah. Shaya izandla kakhulu. ikhona endlini ubufisa ngikwenzeleni ba Bengifisa umsizi. Ngakho nanokuthi ngiyasebenza vele ngokuthi ngisebenza la. ngiyakubone baba amathumbu akho ngawacosha Ukuthi ngikhumbule ukuthi akuphi. Into ngami la. ngoba uyisoko indoda engasebenzisi nekhondom uyisoko udle ingane Ja. nakho special masuphethe ikhadi usugqoke ngejini yakho ingane Hayi. ubani umpho Patricia ngibona lo muntu ehamba ngeenduku ngabona imali enyaweni angisakhulumi nawe sakhuluma necrowd Mpho Patricia Bamsasanda mayikhona. uzalwe ngo-1981 ngoDisemba ngiyamdirector manje i-ID number yakhe 1981 December ebezalwa lo muntu eseza la uke wa-operathwa onyaweni operation une-operation enyaweni niyangizwa mthini angazi noma uzosaba amakhemera awuthi ngiqale ngibona uzalwe nini 1981, May 31, 1997. apha mama manje uthi uNkulunkulu akusize sisi uzophila ngewashi la enhlizweni yakho uyangizwa mthini uzophila ngewashi unesifo senhliziyo udokotela sekubambe sona angazi sinoma uyayazini leyo nto Since 2017. angizwa Since 2017. Jesus my Lord sisi ngibona impilo yakho ilokuphela makhala uNkulunkulu sekubonile usisi sokusiza uNkulunkulu umdonsesele kanti into engiphatha kabi into eyenziwa lena sisi kunesikhathi la obekumele uhambe nge-wheelchair noma uhambe ngama-crushes angazi noma uke wahamba ngama-crushes induku mbona induku Yebo, ngihamba ngama-countries ama-army ngicela ukuyenza. Ngawa ngane-operation. ima mina ngikulandela ngibona i-operation onyaweni ngasemathangeni phezulu I see an operation ansela le operation ansela into ngibona Awuzimake lezo zandla. anomona lalela mntana
lidelelekile. Lidelelekile lelitende kodwa wonke umuntu olana ukhululiwe. You are all blessed. Ngifuna uyibuza umbuzo enhliziyweni yakho ukuthi why abantu njengamanje bayehambela malekude kodwa mina ngilana. uNkulunkulu ngoba unenhloso futhi unikhethile. Utheni na nonke mnambithi abantu abayosizakala yilaba nje. Lithi iBhayibheli akubona bonke abathi inkosi inkosi phezulu abayobona ini kusho wayini. Yizwa imithandazo yethu nimkhulekise bazalwane, nimkhulekise lo sisi, ngimbone ehlala kwi-chair. Le operation eyenzeka sisi, ngibona ubuyela ehlala kwi-chair.
I see a wheelchair. Kuthiwa ngakufihli lokho. Ngoba igama lami lingawe. I see a wheelchair. Ngibona uhlala esihlalweni. I see a wheelchair. Ngoba already udokotela usembambe isifo senhliziyo. Kuma records asesibhedlela lokho. Unenkinga yenhliziyo yakho. Yangizwa ngithini? Yebo. Ungakhali mntana. Ukholwa kwakho namhlanje kukusindisile. Sidlule sikwe esinzima. Hamba naye mama. Akakhulumi. Lalela. Lalela. August last year. Kwenzakalani? Emsebenzini. Lalela. Ngithenini? August. Nini? Last year. Kwenzakalani? Emsebenzini. Lalela. August last year, ubani wadlula emhlabeni kubo? Oyigazi lakhe. Umfowethu. Lalela. Lalela. Ngifuna ukuyichaza lento ngihambe nayo kahle. There is a brother oyigazi lakho. Angazi nokuthi mshana kuye noma uthi yena malume kuye. Uthi baba omncane. Uma singahamba manje siyethuneni lakhe. Sizothola imali ewu-8 rand. Le mali masiyithola izobiwa o-1 rand abaku-5. Enye o-50 cents nama 20 cents. NgoJune 19 June last year there was a meeting eyayibanjiwe emsebenzini ngalo baba. He was supposed to be promoted kune department okwafanele ayiphathe. Uyangizwa ngithini? Kwafanele anyuswe esikhundleni. Then August ukhona umuntu wamthathela inyathelo. August wawa ngimzwa ukuthi boom phansi. Lento mayiqala yaqala kancane. Akazalwanga engakhulumi. Kodwa yinto akashaya ngayo bethi bamvimbe emsebenzini. Uyangizwa? Yebo. Angazi mama. Uma umpoyile ngwatshwa. Angazi noma kwakufakwe itende lali blue and white. Blue, I see blue and white. Itende. Yebo. Elali blue and white. Yebo. Lalela. Look rindo. Lalela. Before ibhokisi lehle phansi, ibhokisi sasendlini. Kwaba ne-family meeting esayidini. Ngibona abantwana bakini bodwa noma abantwana basekhaya, izihlobo zakho. Naqabana nodwa. Ngiyangizwa ngithini? Naqabana nodwa. Uma niqabana nodwa, kwamathi kune-answer kwafanele iphume. Kunukwana ubuthakathi. Uyangizwa ukuthi ngithini? Kunomntwana ndinyanga before kungwathi umfowethu. Uyangizwa ngithini? Efuna ukusebenzisa umuthi esidumbu ethi akuxushwe isidumbu, abanye bathi asingaxushwa, abanye bathi asixushwe. Uyangizwa ngithini? Uthi umoya oyingcwele lo baba lo uyagula. Ngoba egula lo baba ikhona into emvakashelayo. Njengomuntu angathi mayelala ngathi ubona izinto afuna ukugcuma, unamandla amaningi. Uyangizwa ngithini? Kodwa right now kufanele simsize. Ngoba useze wafika. Kufanele simsize. Ngoba useze wafika. Igama lami ngo-dictionary. Ngizomsiza. Mkhumula isithathu lesi-1. Ngizomsiza. Give up here, sis. Don't give up. Hamba nabani? Makodwa. Uyamthanda? Uyakuthanda? Unesithembu? Angakabi naso.
Malang imbuzi. Noma ungangishaya namagadi ngeke ukwazi ukungifica awuthi kumele ngala. Question is unesithemba. Cha ngakabi. Okay, angibuze kanje ngoshintsho lombuzo. Yasifuna isithemba. Yebo. Ayilungise ukuhlala. Hayi madoda. Hayi. Yeke lento kimi lento. Lento kimi. Akashaya izandla fituze. Lento kimi lento. Ake ngibuye ngiyilungise indaba yami. Before ngicabane sisi. Ngizoyilungisa indaba yami. Bengimtesta. Yes. Bengimtesta ukuthi uthando lapho nalo yini. Ungabe sewufika endini uthi uyajola akajola. Bengimtesta ukuthi mangingafike ngimbuza umbuzo uyajola angathi uyajola. Hayi lalela. Yabo. Uyabona ngifuna ukuzwa ukuthi isitori sakho uyasazi uyajola. Ngiyathanda. Uthanda umama. Yebo. Uzwile. Hayi ukuthi wena okay ake siyenze kanje lento ibe simple. Uyajola. Uyajola. Cha. Ima ngiphuza amanzi. Ngizophuza amanzi. Uzongivumela ngibize inamba. I-cellphone number siyidayele manje. Alright, lalela. Eyami phone leyo ne. Eyami leyo phone ne. Yimi. Uzokine airtime ayipheli. Sizofona la sifake ifoni ku speaker la. Ukhulume wena. Ngiyavuma lokho. Yo, manabi. Asu. Yenza le. Amen. Imani. Yayikhumbula leya pain oyifilile. Yayikhumbula leya pain yokuqala ngithi mangikubuza wayilungisa waze wahlala kanje. Yebo. Same applies to you. Ngiyabona manje uyayilungisa manje. Ukuthi kuzodaya. And now so interested ukuthi ngempela kwenzakala. Ungani ngiyabona uno-test. Ukuthi niyathandana yini. Hayi ukuthi ngiyabo same pain leya. Mayifika endlini ethi akushubisela noma ushubisela ukuthi nawe nje baqise baqonda nje. Akekho ojolayo phakathi kwenu. Akajoli sisi. Nawo ujola. Ngiyilungisile nethi. Ungabhikiki usuvusa ikhanda lakho leliyana ikhanda lakho leliyana. Usonilungisa. Akajoli. Njengoba nawe nje mangithi ngiyafona uqala manje wabheka leyo. Usizwe salibona yamuthi siyaqala ngithafona nje. Ngiyabona zokwenzele into. Simye. Right. Ngicela njengamanje uphethe imetshisi wakho khona uphethe imetshisi. Asilayiteni imani zethu siqaleni senze into yethu. Silekelelane ke ibani. Osesikhanyisile akhanyise somunye. Osesikhanyisile akhanyise somunye. Bese sondela ngapha. Phela umhlabeleni ingoma Jesu umsindisi wami. Uyisho nje kancane. Ngiyacela ngapha uphakamisa ikhandlela lakho. Ozana neclass yospeaker phakathi. Kosina manje. Elo liphakamise kancane ikhandlela liye phezulu kancane. Phakamise kancane ikhandlela lakho. Uye phezulu. Uye phezulu. Yakena lapho. Uliphakamisa ikhandlela lakho. Yehlisa pride. Impakamo yehlise manje. Kunento ufuna uyithathe manje phezulu. Asethe kancane sephansi. Asethe kancane phansi. Asethe kancane sephansi. Asethe kancane nawe akulalela ngendlela ayisho. Asethe kancane sephansi. Asethe
Asiunge, asiunge. Asiunge siya phezulu. Asiunge siya phezulu. Ngiyacela Nkosi yami, Jesus.